Hello guys, welcome back to my channel. I'm Sane Majola. To all my subscribers, thank you so much guys for subscribing to my channel, and to those who haven't subscribed yet guys, I know that you'll subscribe one day. I'm non-available, so no connection, so I know which will subscribe one day. Yeah guys, I love you so much. Thank you so much for your support. Guys, today I'm coming up ngizoyixoxela ngokuqoma kwentombazane into eyenzeka kwakwenzeka kanje. Insizwa zayifika zizoshela zishele zikuphula ingalo. Akazi uma isaphulwa yini intombi zamanye bazokuphula ingalo like bayijijele ngemuva ugcina ke mhlambe usuthamba. Mase usengathi usuyathamba uthatha ucu ulinika iqhikiza lakho wena like iqhikiza lakho kwakuusisi oseqomile yena, so osehambile kule ndlela yayo useqomile. So uma ngabe seqomile kanjalo usisi ke uyena iqhikiza le ntombi ke eyisafuna uqoma. Ngabe kukhona umfana ofuna uqonywa sasikhuluma naye or babekhuluma naye abaqomayo. Mina cha zangize ngiqome ngoba ngangayithanda sisi process yakhona. Yeah, so ukhuluma neqhikiza bese uthatha ucu unika iqhikiza. So abantu basemzini or abafana labo bazohamba bayiqhikizeni bese iqhikiza. I once attended umqomo womunye usisi wangasekhaya, bathatha ucu balibophela esihlahleni so wafika lo bhuti ethi uzeqhikizini kwathiwa nanti ucu lakho ngalithatha, so you must uzama ukulikhipha lapha yana ubone ukuthi ulikhipha kanjani. So wakhona ukulikhipha ke, so walithatha ke wajabula wagiya wahamba waye ekhaya ke. Mefika ekhaya wakikiza washo ukuthi ke intombi yakabani isengiqomile ke manje ke. Then kwase kwenziwa iduku, there was something ayibiza ukuthi umisa iduku. So moqonyiwe usho ukuthi kamfana bazomisa isigqobo eside mbona wonke umuntu ukuthi intombi yakuphi isiqomile like hawo ubani oqomile, okay ya useqonyiwe ubani wala ekhaya. Bamisa iduku lokhunjani eneduku elimhlophe, iduku lakhona liba mhlophe represent ukuthi umuntu wakhona uqonywe intombi nto. So ke emva kwalokho mangabe seqomile abasemzini neqhikiza bona bazokhuluma basho ukuthi ke abasemzini ngayikhathi zethu kwaku2000 ukuqoma. So u2000 lo bazothatha imali abayithathe abamfana bazoletha imali kithi, then bese siyahamba siyothenga izinto lezo bazoyibiza bona. Bese kukhetha usuku siyahamba siya kamfana sihambisa impahla lezi siqoma ngazo, bese kuba nomvalelo. Umvalelo kwakusho ukuthi kuvalelwe intombi nezinsizwa kusinwa ingoma like yavunyiswa kuyasinwa kuvuka usinga and everything. So ke bese khanjiswa kanjalo impahla ke, but lokho akusho ukuthi mina nomfana sesingabonana. So after that abakamfana kufanele bathenge i-suitcase eney'mpahla zokugqoka like isho ukuthi bangikhipha mina entombazaneni bangifaka entombini, because mina ngibe ngigqokile ingubo zami mhlawumbe ngigqokile ojini or bengigqokile impahla ezimfishane, but manje ngoba sengithathiwe or sekhona umuntu ongithembisa ukuthi kungenzeka ngithathe ngibe unkosikazi wakhe, sekufanele bangitshela ukuthi ke bafuna ukuthi ngigqoke kanjani mina njengomakoti wabo. So bazokuthengela ke isuitcase egcwele impahla zokugqoka like iketi ezinde, bakuthengela amaduku, bakuthengele whatever labakuthengelayo. Kwakuthengwa namafoni ikhathi zethu kwakwama 1100 ngaleza ikhathi ngo2000 yaba bethenga ngisho amafoni. Hey na uzofisa ukuthi nkosami bethu nami sengiqomile nje ngaba ngithengele ifoni. So ke mase belethe isuitcase lelo ke umfana neqhikiza bazoba nemeeting ukuthi wena ngithi wena wazi ukuthi uyazi khona ukuthi kade uzokhunyulwa, but ke umfana kusho ukuthi sengavakasha manje ekhaya kini azolala. Yeah, azolala, but ke akazolala like yeah kufanele kube khona indlela ebekwayo kuthiwa ke mhlawumbe bazokuthuma wena bakuthuma bathi Sane hamba ulanda ikhandlela mhlawumbe kule ndlu ngale. Mothi uyafika wena uthi uzolanda ikhandlela, mothi uyangena
nangumfana-ke umfana-ke usezokubhudubeza-ke ongaphansi ongaphezulu amaqhiza amile emawindini ayabuka ukuthi ubani ohlulwayo. If ukuthi umfana uyahlulwa uzokhipha imali anika amaqhiza ahamba ayothenga-ke whatever lafuna ukuyithenga. If ukuthi imini ohlulwayo then it's fine, but-ke amaqhiza azohlala nomfana amtshele ukuthi-ke njengoba uzolala naye-ke awulali naye like okwangempela, wena uzosoma. Ukusoma-ke kwawukuthi niyalala kodwa umfana akafika esithweni sakho sangasese, like uphelela wherever laphelela khona, but there was a way. If ufuna ukuthi ngifundise ngayo, cha, I will come back ngizokhuluma ngayo ukuthi ukusoma kwakwenze njani, but kwangasiko ukuthi niyalala kwangempela, because ngokosiko lesizulu umuntu wesifazane kufanele angene emshadweni eseyintombi nto. So if ukuthi-ke uzolala kuqala usho ukuthi mengene emshadweni noma engaseyona intombi nto, this is why kwakukhona usiko kuthiwa uyasoma ukuze uthi mhla uyoshada kube ukuthi vele ungena emshadweni uyintombi nto, although kade uqomile unomuntu benithembise naye umshado. I love you so much, guys. If you know this culture in a different way, you can share below and ungitshela ukuthi ngasekhaya kini nina nenza kanjani. I love you so much, guys, till we meet again.